70, Hlabelelo 70. Bowelang dijabile. Yasekuseni izoyiphathelwa umkhokheli omkhulu, iNkosi imbusise. Amen. Ngiyababingelela bangcwele. Sihloko senkonzo hayi ubuhle bukaJehova kwabamkhonzayo. Asemukele le nkonzo yeSabatha ekuseni ngamazwi kaLuka wesine evesini lesihlanu. Ngokuba bonke abantu bahamba kube yilowo nalowo ngegama likaNkulunkulu wakhe, kepha thina siyakuhamba ngegama likaJehova uNkulunkulu wethu kuze kube phakade naphakade. Ngiphinde futhi. Ngokuba bonke abantu bahamba kube yilowo naloyo ngegama likaNkulunkulu wakhe, kepha thina siyakuhamba ngegama likaJehova uNkulunkulu wethu kuze kube phakade naphakade. Akabongwe uJehova. Ubuhle bukaJehova kwabamkhonzayo. Kule viki eliphelile noma kwelingale kwabo ngike ngakhuluma ngezulu losizi nangabanye onkulunkulu. Kodwa namuhla uLuka, uMika uyaqinisekisa ukuthi bakhona abanye onkulunkulu, ngoba ezwakala ethi kukhona abaye bahambe ngegama likaNkulunkulu wabo. Kodwa uma esesho uthi kepha thina siyakuhamba ngegama likaJehova uNkulunkulu wethu, uthi ke kuyoze kube phakade kuphinde kube phakade sihamba ngaleli gama likaJehova. Nathi ke bantwana benkosi enkulu, bantwana basezulwini, saba yiso leso sizwe esikhulunywa uMika wesine evesini lesihlanu. Kuzwakala ekhuluma ngendaba yabantu ethi ngokuba bonke abantu kuye kube yilowo nalowo ahambe ngegama likaNkulunkulu wakhe, kepha thina siyahamba ngegama likaJehova uNkulunkulu wethu kuze kube phakade naphakade. Lawa mazwi afakazela umprofiti uIsaiah Shembe owafika nale ndaba wathi abantu abesabe uJehova bagcine umthetho wakhe. Namhla sizwa kufakaza uMika uthi noma sebehamba ngamagama onkulunkulu babo, uthi kodwa bona njengesizwe, bona njengabantu abangabantu bakaNkulunkulu, kuzwakala eyiqhenye ethi kepha thina siyawuhamba ngegama likaJehova uNkulunkulu wethu kuze kube phakade naphakade. Kuyacaca ukuthi baningi onkulunkulu, kuphela kufanele ukuthi uNkulunkulu owadala izulu nomhlaba wazibiza ngokuthi yena uJehova, kodwa kukhona abanye abangonkulunkulu, kuphelele khona lapho. Sathi uma ngabe lifika izwi lithi buyelani kuJehova, anqikaza amagwala athi singafane sibuyele emuva uma ngabe kuthiwa sibuyele kuJehova. Baphakwa ngapha nangapha, kwavela zonke izimanga ezibakhona ezazingasihlwitha nathi. Kodwa njengoba singabantwana bakaNkulunkulu, nathi sachosha sathi thina sizawuhamba ngegama likaJehova kuze kube sekupheleni, kuze kube phakade. Bantwana benkosi yezulu nomhlaba, ubuhle bokukhonza uJehova ukuthi uJehova akafananiswa nalutho, uJehova akalingani nalutho olukhona emhlabeni, akukho nokucishe kufane naye, akukho nokuyoba khona okuyobe kucishe nje kuyelane naye. uJehova akafani nesiliva negolide leli ke kuthiwe namhla lehlile namhla likhuphukile, kodwa uJehova uzimele yedwa. Ubuhle bukaJehova kwabamkhonzayo kunanela isihlabelelo besihlabelelwa. Lesi sihlabelelo siyachaza ukuthi kuyoba khona bonke abakhulu nabancane. Sikhuluma ngokuthi bayakubela ngemisebenzi yabo. Sisenkolweni enezigaba eziningi ezifanele zaziwe umuntu ozihlanganisa noNkulunkulu. Isigaba sokuqala ngesokuhlonipha uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba. Igama lakhe kunguJehova. Esesibili esokugcina imithetho yakhe. Esesithathu ngesokwazi ukuthi uma ngabe ungawugcina umthetho wakhe uyawubhekana nokwehlulelwa. Ubuhle bokukhonza uJehova bumnandi enhliziyweni, ngoba bonke bonkulunkulu abaqhamuka kwamanye amazulu bahamba bahambe kuphele ubunkulunkulu babo, kodwa uJehova yena wayenguye onguye. Uthi uShembe ungikhona osekhona nanamuhla, akanawuphela, ngoba akekho omunye uJehova oyobuya bekhona nowakwaba khona. Uma ukhonza noma wena ukhethile, yena washo wathi noma sebeqhamukile onkulunkulu enxanxatheleni, bafika bema phambi kwami, bafika nabo abadumisi babo babamemezela bathi naba, kodwa thina esingabantwana basezulwini sime ngegama elilodwa lokuthi thina siyakuhamba ngegama likaJehova uNkulunkulu wethu kuze kube phakade kuphinde kube phakade. Amen. Ubuhle bukaJehova kwabamkhonzayo akupheleli lapha emhlabeni, akupheleli ekuphileni kuphela nasekubuseni kwakho, kodwa abantu abakhonza uJehova. Balindelwe uhambo oluhle nangey'nsuku zabo zokugcina uJehova uyawuba muhle kubo. Abanawukuzwa ubuhlungu bokufa, abanawukwesaba ukufa. Kuyophuma iy'thunywa zezulu zizobalanda, bayohamba kahle ngoba ngabantwana bakaNkulunkulu abasigcinile isifungo sabo, abashilo ukuthi noma kunganjani kodwa thina sizawuhamba ngalo Jehova ongapheli. Ubuhle bukaJehova kuseyimpambanweni zomgwaqo lapho abaningi beme khona esebafike bangabe basazi ukuthi kufanele babhekephi lapho sekufuneka khona ukukhanya, sekufuneka yena uNkulunkulu onguJehova, lapho kufanele uthi nasukufika khona ubathole abahlangabezi abakulandile abakusa kuNkulunkulu onguJehova, osoyonikezwa izihluthulelo zendlu yakho oyisebenzele kulapha emhlabeni. Abamkhonzayo uJehova abanawukuzwa ubugqili bethuna, abanawukuzwa ubuhlungu bokufa, abanawukuzwa, abanawungena ejele lethuna. Kodwa noma kunjalo, bonke abantu ekwathi uma kukhulunywa indaba kaJehova yedwa bathi singafane siphindele emuva kunokuba singalahla obabamkhulu bethu sikhule ngabo, singamane siphindele emuva singangeni kulelo zulu, leli zulu elinqaba ukuba sipheke ukudla, sihlabe nezimbuzi, sihlabe nenkomo, senze amadili okukhumbula noma okucela izinto ezithile kobabamkhulu. Kodwa namhlanjena bayadlula abakaJehova, babadlula endleleni. Mayimihla isiphelile, abantwana bakaNkulunkulu bayakwazi ukubuka impilo yabo, bayibuka njengewashi, bakwazi ukusho ukuthi manje qoqani lokhu nalokhu, uma ngabe sengihamba nikwenze lokhu nalokhu, ningakwenzi lokhu. Imini ethile ayisenakungithola, ngoba uJehova uNkulunkulu wami ungitshelile ukubana imihla engiphe yona isiphelile, yaphuma edokodweni lokuhlupheka, yaphuma edokodweni elibhidlikayo, kodwa ngiyongena edokodweni elisha, nedokodo elingasenawubhidlizwa, eliphefumula ngomoya oyingcwele. Bese itshela izingane zakhe azeluleka ukuthi zingakwenzi lokhu naloku, abese uyasho ukuthi ufuna kwenzakaleni, ngoba umuntu kaNkulunkulu umuntu obuka impilo yakhe njengoba ebuka iwashi, ukuthi sesiyasondela isikhathi sokuba ngibuyele kithi lapho engaqhamuka khona. Kodwa abantwana bokholwa bonke abangamkhonzi uJehova, bonke abaphikisa abaprofiti, uma ngabe sekufika leyo mini bayanqikaza. Yibo labo ekukhulunywa ngabo, kukhuluma uLuka 23 uqala evesini ka-27 uye phambili. Khulunywa lapha ngokuthi. Wabonakala uJesu ehamba nezitha zakhe ezase zimbambile, ziya naye ukuyombulala. Aqhamuka amakhosikazi ayengakufuni ukuthi kubonakale ukuthi alandela nokuthi ayadabuka, alandela kancane ngemuva. Kodwa uJesu wawabona amakhosikazi adabukileyo, waphendula ubuso bakhe wabheka kubo, wayesethi, madodakazi aseJerusalema, musanini ukungikhalela mina, zikhaleleni nina nabantwana benu, ngokuba kuza isikhathi lapho nizawusho khona ukuthi zibusisiwe izinyumba ezingazalanga muntu namabele angancelwanga umuntu. Ngithanda lapho mayesethi bayogijima bebaleka beyakuzwa izintaba beyicela ukuthi azigilikele phezu kwabo namagquma abasibekele. Ngeke uyocela intaba ukuthi iwele phezu kwakho usibekelwa ngamagquma ayo uma ngabe ungumntwana kaNkulunkulu. Babebaleka ngoba bebona ukuthi sifikile imini esabekayo yamenyezelwa umprofeti uIsaya. Yabe isifikile umhla wokuphela usumile phambi kwabo. Sekufuneka ithikithi, sekufuneka ithoshi lendlela. Kepha ngoba baphikisa abaprofeti basemandulo uma bethi buyelani kuJehova owadala izulu nomhlaba, base beyikhandela onkulunkulu babo. Kodwa uma sekufike imini enkulu esabekayo, labo nkulunkulu babo abakwazi ukumela leyo mini. Kodwa uJehova kwabamkhonzayo uyakwazi uJehova ukumelana naleyo mini, ngoba uyakususa ubumnyama nokudelwa, uyalususa usizi lokufa phezu komuntu obemkhonza, amnikeze ukukhanya kwakhe, amnikeze ukukhululeka, ahambe nabangcwele ayongena endaweni kaNkulunkulu. Uma esefikile kuleyo ndawo kaNkulunkulu, akayikhulumi indaba yasemhlabeni, uyohlala njalo akhuluma indaba kaNkulunkulu, njengoba wafa ekhuluma indaba kaNkulunkulu. Wafa emhlabeni, waphila ezulwini. Kodwa abangamesabiyo uJehova bayafa emhlabeni, bafe nasezulwini. Bantwana bokukholwa, sisendabeni enkulu lapho silayelwe khona ukuthi asikhonze, sesabe uJehova, sigcine imithetho yakhe ayilobela uMose inceku yakhe. Namuhla yafikiswa umprofeti uIsaya kithi. Akuve kumnandi ukukhonza uJehova, ngoba noma ngabe awunalutho, mase kukhona okukwehlelayo awulindile ukuthi uyoze ufikele emaxhibeni noma emagugwaneni, kodwa lapho ume khona uJehova ukhona. Ngikhuluma ngoJehova otholakala kuzo zonke indawo, uJehova ohlangana naye phansi komhlaba, uJehova ohlangana naye phansi kwamanzi, ohlangana naye kuzo zonke indawo, ngoba kanawusuka kuwe. Uma ngabe ungumntwana wakhe, uhlala eseduze kwakho. Uyothi noma sowuvelelwe into, umemeze lona leli gama, uthi Nkosi, ngiyacela ukuba ungisize, naku ngehlelwa indlala, nakhu ngilahlekelwa umsebenzi, nakhu ngisebenza ngingaboni ukuthi ngisebenzelaphi, nakhu ngivukelwa ngabantu emsebenzini, nakhu ngiphenywa ngingone lutho. Kodwa uJehova unempendulo engaphikiseki, uyawuphendula, akuphendule kuyo leyo ndawo ommemezela kuyo. Kepha bonke abangekho kuJehova bayagijima baze baqashe nezimoto ukuba zibafikise. Lapho abayoguqa khona emsamo beyokhuluma noyisemkhulu, labo yisemkhulu abahambi nabo, kodwa kufanele ukuthi lapho usuvelelwa ngokubi uhambe uze uyofika esibayeni, uze uyofika kulowo msamo, ngoba ngeke bakuzwe uma ukhuluma ulapho. Kodwa uJehova ubuhle bakhe kwabamkhonzayo, ngoba noma baphi lapha bakhona uJehova ukhona, bayakwazi ukuba baxhumane naye, baluthole usizo oluvela kuye, ngoba yena akafani namuntu, yena akasiyona inkosi ezinza emsamo, kodwa uJehova usabalele nako konke, usabalele nabo bonke abakholwa kuye, noma ngabe baphansi emathunjini omhlaba, noma ngabe bahamba phi, noma ngabe basolwandle, kodwa yena uyawuhlangana nabo, ngoba uyabazi ukuthi ngabantwana bakhe. Ngibuyela ey'mpambanweni zomgwaqo bangcwele, iy'mpambano zomgwaqo abantu abafuni ukuba kukhulunywe ngazo, kanti zikhona. Kulapho abantu abasuke banganandaba noNkulunkulu abafike babhajwe khona, bese bengayitholi imvumo yokudlulela endaweni engcwele, bese behamba beya laphayana kwaNkulunkulu ongenalo elinye igama. Kubuhlungu ukuhamba emhlabeni uhambele kwabanye uNkulunkulu, ngoba akuyukuba yiso isibusiso nakubantwana bakho, awuyukuba yiyo into enhle ngisho kubantu abakuphuphile. Bayohlambuluka abantu uma bekuphupha, ngoba abanawukuphupha umuntu kaNkulunkulu, ngoba uxoshiwe uNkulunkulu, kodwa bayokuphupha undiza uphethe lowo mkhonto wawuphethe, ubhokoda ngawo abantu, ubulala abantu, udala iy'ntandane, wenza konke okubi. Uyotholakala uphethe wona lawo mabhodlela owawukade wona ikusasa labanye abantwana kulona, ngoba uthi ulayo unina, kodwa uyawufika ey'mpambanweni zomgwaqo. Kukhona abantu abafundile, kukhona abantu abaphiwe ubucebi, abangakufanele ukuhlupheka, kodwa ngenxa yakho bayahlupheka, bayasebenza, abazi ukuthi basebenzelani. Kukhula iy'kweletu, zikhule zibe ngaphezulu kwemiholo yabo, konke okuhle kuyabhidlika phambi kwabo, kodwa akubhidliki ngoba benezono, kubhidlizwa nguwe. Kodwa masufikile lephambili, sofika ey'mpambanweni zomgwaqo, baningi abantu abangasafuni ukuya kulezulu lalo uNkulunkulu abamlahla ezulwini lalo uNkulunkulu lona bamkhetha, balahla uJehova, bamkhetha bathi bangamane baye kuye, kodwa empambanweni zomgwaqo sebayamfuna uJehova, sebazwakala bekhala. Ngithi bantwana basezulwini, ngicacisa ubuhle bukaJehova kwabamkhonzayo, ngoba uJehova ukuthi muhle umbona uma umkhonza, kodwa uma ungamkhonzi awunawubona ubuhle bakhe, ngoba uhlala njalo ubheka izinto ezenzeka masinyane, ungenandaba nokuthi uNkulunkulu ufanele aqhamuke ngesikhathi esibonwa wuye. Kodwa abakholwayo kuJehova ubuhle bakhe bahlala bebona. Inkazimulo kaJehova igcinwe emehlweni nasey'nhliziyweni zabo, abanako okunye okuhle, akukho kuhle. Akukho dili abalibona lilihle ledlula uJehova. Nezingane zabo abazivumeli ukuba ziye emadilini omhlaba, abavumi ukuba ziyoyihlanganisa nawo, ngoba bafuna ukuthi izingane zibone ubuhle bukaJehova lobo nabo ababonile, nabantwana babone, bafunde ngobuhle bukaJehova. Kunjalo bangcwele, noma ngabe ungumholi, uma ungazange ubamukele ubuhle bukaJehova, uma ungazange ukumukele ukukhonza uJehova empambanweni zomgwaqo, kulapho uyofumana khona iy'ncwadi zakho ezikusa kubantu kuNkulunkulu ogunyaza abantu ukuthi bangamkhonzi uJehova. Uyobona ngalelo langa ukuthi kanti lo Nkulunkulu ebengimkhonza kanti uNkulunkulu wosizi, kanti uNkulunkulu wesililo, kanti uNkulunkulu ongenasihawu, kanti uNkulunkulu oyikhulukuthu, kanti lo Nkulunkulu ungamakhamandela. Ngoba uma usufika ezulwini lakhe lona ongenalo igama likaJehova, uyolamba njengoba ulanjwa khona, uyokoma ungomeli wona amanzi, womele utshwala, ufise nogwayi, ufune inyama, ufune uphuthu. Siyakhumbula abantwana basezulwini ukuthi ngenye imini kwake kwabakhona lokho ukuthi sibe naye umuntu ofakaza ngalo uNkulunkulu. Sake safikelwa umuntu okhuluma ngalo uNkulunkulu engikhuluma ngaye, ongenalo igama likaJehova, washumayela wonke amathempeli, wachazela ibandla ukuthi ezulwini ayekade akulo ngalesikhathi engasekho, uthi wayekade sehambile, kodwa umehluleli kulelo zulu wafika wamehlulela ukuthi wona, ngoba wayengabhili ibheshu, wamehlulela ngokuthi wona ngokuba wayengasiganiwe yisithembu, wathi wona ngokuba wayengabenzi utshwala. Zonke lezi zinto uNkulunkulu angazifuni, kwasala ingulube kuphela ezazibalwa ngulo muntu, kulomgcotshwa wayengumshumayeli. Ngikhuluma ngobuhle bukaJehova, ngicacisela abantu ngoNkulunkulu okungasiyena uJehova, okwathi mayegcina wathi lo mehluleli eduze kwakhe bekunokhamba lamasi. Ngikhuluma ke ngalo nkulunkulu abantu abahlehla kuJehova bathi bangamane bawukhonza yena. Kunosizi abantu abakhonza lo nkulunkulu bahluphekile, akudingi ukuthi baze bakutshele, bahlala behluphekile. Baqala lapha emhlabeni ukoma, bome noma sebephuza amanzi, baqala la emhlabeni ukulamba noma bedlile, baqala lapha emhlabeni ukuswela indawo. Bonke abamkhonzayo uma uthi abalandela uthola ukuthi banenkinga yokuthola ngisho imizi. Bonke abamkhonzayo uthola ukuthi bake baba nayo imizi kodwa yadliwa. Baqala khona lapha emhlabeni ukuba beswele indawo zokuhlala, baqala khona lapha emhlabeni phelelwa iyo yonke into. Ebekade banayo befika kuloyo uNkulunkulu. Ngithi-ke abantwana bokukholwa kuyinkonzo yesabatha ekuseni. Engicele ukuba semukele le nkonzo ngoLuka wesine nangevesi lesihlanu. Uma echaza ukhuluma ngabantu ukuthi abantu kukhona abahamba ngegama likaNkulunkulu wabo, uthi kepha thina siyakuhamba ngegama likaJehova uNkulunkulu wethu kuze kube phakade naphakade. Ngicacisa ngobuhle bukaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu owadala izulu nomhlaba ubuhle bakhe abupheleli lapha emhlabeni, kodwa buphelela nalapho ususey'mpambanweni zomgwaqo lapho ungasazi ukuthi kufanele uthathe indlela eyaphi, kodwa ubuhle bukaJehova bese buyafika kuyona leyo ndawo, bese buyakukhanyisela ukuthi wena ungumntwana kaNkulunkulu owala ukulandela abanye uNkulunkulu. Wena waphakama wathi noma senihamba ngamagama oNkulunkulu benu, kodwa mina ngizawuhamba ngegama likaJehova. Wangagcina lapho, wathi kuyoze kube phakade kuphinde kube phakade. Silelo bandla-ke bangcwele elaphumela eceleni noma sebafikile abashumayeli abashumayelela lo Nkulunkulu ohleli nekhamba lamazwe, kodwa sathi thina noma ningahamba ngegama laloyo Nkulunkulu, kodwa thina sizawuhamba ngegama likaJehova uNkulunkulu wethu kuze kube phakade. Silelo bandla ke ibandla sinaphakade lasezulwini, akusena kuye kushintshe lutho, akukho lutho oluyophinde lushintshe ukuthi asisamkhonza uJehova. Akukho muntu, akukho ngisho inkosi yesizwe engangena lapha ithi izoshintsha lento, ishintshela ukuthi akangadunyiswa uJehova owadala izulu nomhlaba. Ayikho inkosi engeza izosiphoqa ukuba siyokhonza uNkulunkulu ohleli nekhamba lamasi. Akekho ongasisusa kuJehova, akekho ongasisusa kulobu buhle, ngoba kukho nesikhawukelayo, ngoba bonke abamphikile nabaphikisa abaprofiti benza izinto uJehova angayifuni, belalela lo Nkulunkulu wokhamba lamasi ethi abahlabele badumise uyisemkhulu, ethi abakhonze oyisemkhulu, baphikise uJehova ekutheni ungabi nabanye onkulunkulu. Kodwa namhlanjena lapho abakhona kunesililo, kuyakhalwa, kuswelwe khona nezingane zabo eziselapha emhlabeni, lezo ezingamukelanga uNkulunkulu, uNkulunkulu wezulu nomhlaba, ziyahlupheka, zihlushwa yizono, zihlushwa izono zoyise abalahla uJehova bakhonza uNkulunkulu wokhamba lamasi, uNkulunkulu olambayo okhuluma abuye avutshelwa amasi ukuba ahle adle. Namhlanje nabasosizini sikuNkulunkulu ongenaso isakhiwo, namuhla bahambile. Bayafisa ukuhlehla, bazoqala kabusha, bazothi yebo Nkosi, siyawukhetha, siyawuhlala endlini yakho kuze kube sekugcineni kwey'nsuku zethu. Kodwa lithe izwi, phindelani emuva niye khona lapho enanikade nishumayela khona ngoNkulunkulu wokuhamba lwamasi. Imumva lomuntu ongasekho yithuna, akasakwazi ukubuya azokhuluma njengoba wayekhuluma. Ngithi ke bantwana bokukholwa, asisibona abancinyane, ngoba noma sebekhangisa bekhangisa ngoNkulunkulu abavutshelwa amasi, asiwahawukelanga amasi, sahawukela amazwi esawashiyelwa ngumprofethi uIsaya Shembe, wathi mesabeni uJehova. Sesaba yena, sabesaba nezingane zethu, sakukhetha ukuba sibe ibandla elincinyane kodwa elizawusaba uJehova, elizawudumisa yena yedwa, elizawuthatha iseluleko esalulekwa umprofethi uIsaya Shembe. Nasekuhluphekeni kwethu wasinika amazwi amahle, wathi simbize uJehova uyokuza asisindise. Bantwana basezulwini, bengikhuluma ngobuhle bukaJehova kwabamkhonzayo, ngikhuluma ngobuhle. Noma ungaphuma uye la ngaphandle, uyawufica iy'moto eziningi kubantwana bakaNkulunkulu abangafikanga nazo, abafika bekhala bashawe inkosi yokuhamba yabaphuca zonke izinto, kodwa bathe mase babuyela kuJehova, wabathanda uJehova, wabasula izinyembezi, wabanikeza kabusha imisebenzi. Namuhla bayakwazi ukuyithengela imizi, namuhla bayakwazi ukuyithengela iy'moto, ngoba basusiwe enkosini elambayo evutshelwa amasi, banikezwa uJehova. Sakunikezwa ngishembe uJehova wadala izulu nomhlaba. Kodwa khona lapho bona labo abahamba bekhonza lo nkulunkulu bayahlehla namhlanjena, bahlehlela kuJehova namhla, bayakhala, bayakhala, bakhala emathunjini omhlaba, bayabuya bazocela, bacela ama-forgive, bacela ukuthi baforgivelwe, bacela ukuthi baxolelwe ukuthi manje babengazi, kodwa baphikisa abaprofiti, baphikisa abafundisi ababekade bethunyiwe, babachitha, bathi yini wena ongakwazi ukutshela mina, wena uzazelaphi lezo ndaba? uNkulunkulu ubengakuthumela kanjani ukuthi uzokhuluma le ndaba? Ngoba siye sazi ukuthi uNkulunkulu uyawukhethelwa yithi ukuthi akatshele bani ukuze simlalele, kanti akunjalo. Ngikhuluma ngolimi olusheshe zwe ngabantwana ukuthi bacela ama-forgive, ngoba uma uthi manje bacela uxolo, iy'ngane ziyabukana zithi kuyini. Ngithi-ke cha, angichaze ukuthi namuhla bacela ama-forgive, bathi bacela ukuthi baforgivelwe kuloko ababekade bekushilo. Abasamfuni nabo lo nkulunkulu olambayo lovutshelwa amasi, bathi abasamfuni nabo phambi kwabo, ngoba balambile, bomile, bayagodola, bayagula, bahluphekile. Thina singabantwana bakaNkulunkulu thina, kepha thina siyawuhamba ngegama likaJehova uNkulunkulu wethu kuze kube sekupheleni kwey'nsuku zethu, kuze kube phakade naphakade. INkosi ibusise izwi.